Sinibingelele sinamukele indabeni ehamba phambili kuleli hora. Igama uLungisane Mavunda. Selunda kuze kwayibhungu lakwaMaleve elisabalala einkundleni zokuxhumana likiye emva kokwethesakala iminyezane yemfundo nomsila kwezobudokotela. I present to you Dr. Thembinkosi Donald Malevu. Kulomcimbi obuhanjelwe izifundiswa nosaziwayo bomhlaba wonke, uThembinkosi Donald Malevu ushayelwe izandla cishe yibo bonke abayizishoshovu neshabasheki zezemfundo. Sifuna ukuthi-ke kuwe kwaMalevu usibonele esihle mnewethu sizukulwaneni sonke sinsundu mhlawumbe-ke nabo bonke abanye bamanye amabala ahlukahlukene ukusinikeza isibonelo nohlobo lomuntu esingafisa ukuthi masikhula sifane naye. Ekhuluma kulomcimbi omongameli wabantu abasha emhlabeni wonke jikelele uMavundla uthe okaMalevu inhlansi yethemba enganene emnyama. Mina-ke nje ngumfanyana wasemakhaya, umfanyana wezolo nemuva lobuhlwempu ububha nendlala yokungathathi intweni. Imfundo yona kuphela engiyibona ingisusa ezaleni lendlala iyongihlalisa namakhosi engingakaze ngicabange nangelinye ilanga ukuthi ngiyoshiyelana nawe enkundla. Ngiqala ukuzwa ngawe ngaleli ibhungu lasemachumini ebengilihinye izolo. Kule nkulumo bebuya ishebe noTeku uMavundla uthe kusekuningi abantu abasha okufuneka bakufunde ngempilo nje jikelele. Uthi kulesi sikhathi se-4th Industrial Revolution usocial media sekuyiwe esingawusebenzisa ukukhuthaza abakude nabaseduze ngobuhle bokuya esikoleni. Kule nyanga yamagugu uMavundla uthi kuyiliqiniso elingephikisa ukuthi kuwuceba ngokomqondo uqhakambisa isiko nemvelaphi yethu njengama-Afrika. Uthe kuhle ukubona amatshitshi namajongosi emicimbini eminingi ehlukahlukene ehlobe kahle egqizela insizwa kuhlanganisa uZulu ngokuqhakambisa isintu. Uthi kodwa lokhu makungabi nje imbhiyozo yokubukisa kuphela, abantu abasha mababuka amathuba amabhizinisi kukho ukuze bakudayisele laba abakubuka njengeso lengqayizivele ukuze ngakho siyizuzela umnotho lo esingenawo. Amadoda njengani noMvukamuwele sesithembele kuona ukuthi akhuthaze imfundo kuleli lengabade. Ngithokozile-ke nangokuthi uMvukamuwele umnikeze lesi sikhundla noma-ke uthe sebamba ubukhosi sokuthi abe inkosi yefundisa. Ngakujabulela-ke futhi nokuthi inselelo oyiphosayo inselelo yokuthi wonke umuntu akukhuthalele ukufunda. Inselelo-ke engijabulile ukubona uMvukamuwele emukela futhi ukuthi agijime nayo, hayi yena yedwa, cishe wonke umuntu omusha ohlakaniphile bekufuneka ngabe uyayimukela le nselelo. Uqhube wathi amahlaya nokuthukana einkundleni zokuxhumana akuyi kusifikisa kuleli kusasa esiyifisela lona thina nabantwana bethu uma lokho singakushebi ngokukhuthaza imfundo. Sengijabulela nalento yokuthi kulijongo ukukhula nezinsizwa kufundisa inhlonipho yokuhlukanisa abantu ngokwezigaba zabo. Ukhuluma ukhetha amagama, unyathela ukhetha amabala, ube yingwe emabala amahle. uMavundla uphethe le nkulumo ngokufisela bonke abantu abasha baseNingizimu Afrika amaholide amahle kule nyanga yamagugu kanjalo nokuqhakambisa isinto sethu. Phela ukuthi mhlambe siyabukisa kuphela ngeminyezane yethu njalo njalo, kodwa kube ukuthi inhloso yethu enkulu ukukhuthaza abantu abasha. Baningi thina abafundile kodwa ngenxa yokuthi einkundleni zokuxhumana singenele okunye, sakhetha ukuveza okunye singakuvezi njalo njalo. So ngiyathokoza ukuthi nani niyokwenza kanjani. Ziphela lapho-ke bese inhlelele zona zakuleli hora isibikezelo sezulu siyeza. Mina nguLungisane kaMavundla ngithi makube kuhle. Awuyini